Girl. She got me moving like ooh, ooh, girl. Moving like ooh, ooh. She got me moving like ooh, too fast. She got me moving like ooh, ooh, ooh. Hayibo. Yazazi lezandla. Mama kwena lo? Mina. Awena ngempela. Eh. Phila kodwa. Ngiyaphila unjani? Hayi ngiyaphila. Indaba wahlala kodwa la udabukisa ngibona unjani? Hey nginenkinga yazi. Kulesitulo sami engangixoxele sona sokuthi angiphethwe kahle la ekhaya. Yazi sengicabanga nanomuva ngohlala ngasesikoleni. Imake uma uhamba mina uzongishaya noba? Angiphela besiseza lapho. Mase sihamba sobabili. Imake phela mina ngihlala nabazali nje. Hawu ngicabanga ngithi uma wakho uyazi ukuthi khona into esihlanganisayo mina nawe. Uma uyazi kodwa phela yini ubabakazi. Yazi ababa kungayicabanganga. Kodwa ayikho inkinga, ngicela ubuyekele kumina lokho. Busy ngani namhlanje? Ngalutho indaba. Ngicela ukukhipha phela. Siyephi? Siyahamba. Ngiyabela. Serious. Ngiyabela sasam. Serious. Kusami. Ooh, girl. Moving like ooh, ooh. She got me moving like ooh, too fast. She got me moving like ooh, ooh, Sekuyiso leso sikhathi athi uPep khona uhlale phansi. Tell your friends to tell their friends ukuthi siyakhipha kule show. All I need to know ukuthi usastrapile, good to go. Every time I drop, when I hit the like button. Nine mission, press the subscription. Hhayi-ke namhlanje umuntu ufike late, wo Nkosi yami. Heyi, uphi kodwa usisi wakho? Uphi Lunga? Angikaze-ke ngibone namhlanje. Uphi Lunga? Hhayi angimazi-ke loyo wema. Kusondele insuku zomhlanga kodwa ngimboni. Uphi kanti anilalanga ndawonye? Hayi bo mina bengibhizi le foni yami ukuthi ugenile mangena ngangani. Wena uhlala ubhizi nale foni yakho nje, ayikho into oyaziyo ngale foni. Uphi udadewenu ngimfuna kuwena? Hayi bo ma angimazi mina ngizomfuna kumina. Ngizomfuna kubani? Nilala ndawonye. Uphi? Uhleli wedwa la. Hey, ubaba uyeza-ke manje, awu Nkosi yami. Ngizomthini ungcoliso Nkosi yami. Kodwa uvelaphi? Ngiyalingwa yini? Yazi ngithi ubaba wakho lo ngenayo. Kodwa uvelaphi? Ngiyalingwa yini la Jesu? Awu Jesu. Uvelaphi ngempela? Ngizothini kubaba wakho? Uvelaphi? Wema, miyeke msule umbuzo mina ngiyamazi ukuthi uvelaphi. Ngempela nawe uyaphapha yo hayi. Ubuthuleleni? Kodwa wena uyazazi ukuthi uvelaphi. Hawu. Uvelaphi? Sihambe nabangani izolo saya ephathini ngathatha umfana angimazi singeke ngimkhombe. Ngiyalingwa yini kodwa? Kodwa mntanami kodwa into engingayithini le. Hawu ngizothini kubaba Nkosi yami uyangena manje uyangena ubaba manje. Yo hayi ngiyazisola ukube ngazi labafana. Hayi bo ma, manje ufaka sonke. Hayi nonke niyafana nawe ngitshela indaba. Hayi angifani nje noLungi mina. Hayi bo uthi manje manje. Hayi niyafana mntanami. Lomeka mama uyangichaza. Nabantwana babayi. Lomeka mama uyangichaza. Dangutshwala bungaka. Lomeka mama uyangichaza. Nabantwana babayi. Lomeka mama uyangichaza. Dangutshwala bubayi. Majita cela ukubona ubiya phezulu. Nkosi yami. Ngizomthini ungcoliso Nkosi yami. Phezulu. Bona ubiya phezulu. Angeke ngihambe. Hayi baba sengikwenza leli tiye lakho. Leli tiye lakho baba. Okay, eish. Ngiyabonga nkosikazi, eish, umuntu usebenzile. Benosuku olude. Ya, kwenzakalani ngoba phela ngiyanizwa nakhuluma lemnyango. Hayi mina baba nje itiye ngikulungisela itiye baba. Ngilungisela itiye mina. Okay, kulungile ngiyalibona itiye but into engisakhuluma ngayo lo ulalephi? Hayi mina ngizazi indaba zengane baba. Mina Ngeke phela ungitshele uzazi indaba zengane, ungitshele indaba zengane uzazi ngoba phela lengane lezi. Kodwa ngeke ngayisho lento. Hayi. Ngikhulumile lento. Khuluma nobaba wakho mina. Mama, ngihlangene. Hey, imani msanokuthi weba mina izinto ngizozenza zibe lula. Akalalanga lo ekhaya uma uzama ukumdefend. Mina kodwa bengi. Uyabona into ezokwenza nkosikazi into ozoyenza manje. Thatha yena nolungu lo uvele uphuma uhambe naye la. Ngoba ngiyona imfundiso yami yonke le. Khona baba mina angazi lutho kanti angizazi indaba zengane Nkosi yami ngangiphelele. Angazi lutho nje. Ngeke phela ungithatha wazi lutho ngoba lengane zikhuluma nawe. Zibika yonke into kuwena. Akashongo lutho indaba zamaphathi baba. Sengize ngayo nawe izinto indaba zamaphathi. Mina ngizazi indaba zamaphathi. Uthi ubelaphi? Uhambile baba, wahamba nabangani bakhe izolo bathi baye ephathini. Angazi. Phathi? Yebo baba. So uhamba amaphathi wena manje. Uyaqina. So uhamba amaphathi wena manje. Imfundiso yami le uthi uhamba amaphathi ekhaya. Hayi, hayi nkosikazi, yabo uhlale nayo le ngane le. Iyona imfundiso yami le ngayifundisa le ngane. Hayi, hey, hey wena. So uhamba amaphathi wena manje. Baba sikhulume. So uhamba amaphathi usala nekhaya so uhamba amaphathi. Khulumeni nomntwana sizwe kahle yonke into ngaye ukuthi kwenzekeni baba. Ngiyacela. Kwenzakaleni? Njengoba engalala ekhaya. Hawu ngiyacela baba. Engalala ekhaya. Hawu baba, hawu baba. Esezisebeze be. Zinhle ngeke mani. Lona njengoba engalala ekhaya. Baba ngiyacela. Eh? Noma Nkosikazi. kodwa ngiyacela. Ngizomkhipha hamba naye ngoba ngithe mkhulu hamba naye. Imfundiso yami hamba naye. Hamba naye imfundiso yami ngizayibulala le ngane mina mani. Hey, umbuya kwami nje kubuya ngasekho lo pastor ekhaya. Hey, zidlo sami. Hey, nkosikazi. Hey nale. Ngabuya ngasekho la ekhaya. Khuluma kakhulu wena. Ah. Impilo yami nginemicabango emibi, cela ungisize. Oh yeah. Stay up all night in my room thinking about my life. I got a lot of pain, I'm full of doubt, yeah. About the life that I have, taking my life as a choice, but I can never. Hayi Tezini, Hayi hayi boy hamba kanjani boy? sibathini? Grand. Showcase. Ya. Sithini? Gcine nenze njani izolo machithi? Ah mfethu indaba izona ngifuna nanokuyikhuluma mfana. Sithini? Ah mfethu nangu nje phela lo mjida wakho usanele sithatha intombi yami izolo. Hayi bo kanjani? Hayi bo mfethu angazi nami kanjani mfethu. Ayabheda lo mjitha mfethu. Ya, Bengeke kuthiwa unentombi yakhe. Cha mfethu into beyisho njalo mfethu yazi ukuthi umuntu unomuntu wakhe. The next thing usetholakala nomuntu wami emakhoneni mfethu. Ayabheda lo Hayi. mjitha mfethu. Hayi yabona nje mfethu angifuni noyikhuluma nje le ndaba mfethu ngoba Hayi, ngiphatha wrong kabuhlungu. Hayi le mjitha uyabheda mfethu. Lo. Mfethu yabheda mfethu yabona nje lihlana khona ngisazomphinda ngempela. Ayabheda lo athi mfethu. Mfethu yazi angifuni nokumbona mfethu. Cha ngempela sokuxabana ngempela nje ngingathiwa siyahlangana naye mfethu angeke nje ngimyeke mfethu. Aha nangu futhi Hayi ngeke hayi mfethu. Hayi unesibindi sokuza la. hayi ndoda hayi. Mfethu ayabheda wena. Cha bathini? Mfethu ngegama lami la. Hayi wena wenze le nto eyenza izolo. Hey into engenza izolo. Wenzeni wena oyenzile izolo? Lento kangaka ngishina into emali ngishina. Izwani wayiphinda le ndaba. Hayi bo. Shuthi wena uzolo. Shayi baba. Ngangenze lutho. Hayi wena uyabheda wena. Fanele ngawutshengisa ukuzisola kulento Hayi oyenzile. ngangenze lutho vele. Hayi bo lo Izwani mjitha. phela. Nawe uyiphele ube imthandi bengeke ahambe nami. Hayi bo. Shuthi bengenandaba nami. Hayi bo mfethu. Sexabana. Xabani noba. Naw. Ngangenze lutho. Uyabheda lo mjitha. Ngangenze lutho. Wena uyabheda. Hayi. Hayi usindela umsiphozi ngempela bo. Vuma ukuthi uyabheda. Kodwa nga- Ye wena sanele. Ngizokuphinda. ngoba nalapha njengoba ngisho Ngizokuphinda. ngizomile izolo. Hayi bo lo mjitha. Yambona lo muntu wakho lo. Yazi nje yazi kuqala niyangiphazamisa ngidla no-wifi la ukuthi ngihambe wena ngizokuphinda. Ushaye ba, ushaye ba. Ngangenze lutho bona. Hamba vele hamba, hamba. Hayi. Kodwa nawe moyibheka nje nawe lento. Moyibheka lento ukube ngithanda. Mfethu uyabheda wena yazini uthi ngihambe mfethu umama kade ngifonelile sengaza kwade mfethu ayothi ngikushiye. Ngathi ngidla u-wifi. Ayikho le. Kodwa ufunani ke la? Ufunani Nkosi yami? Hawu futhi wena nje ungalingwa ngawe. Akisi ubaba ufuna axoshe nami futhi. Yini inkinga yakho? Mana ngiyagodola ngilambile ngifunda ukuhlala. Jesu Maria. Beke wangibona ubaba wakho nje nami nje. Jesu Maria. Ngakwenzela uCapitec, ngangenzela lezi awu, kodwa nawe ungiphoxile mntanami ungiphoxile kodwa hamba ngizofakela imali. Ngifake ngiyohamba ngiyoneka mina manje. Yana lethu, ngaphela lolu hlobo. Kodwa yazi ukuthi angazi ngizoyiqala kanjani lento lokuthi ngiyaxolisa ngajola noSane ngaleya day ukhona. Manxibana ukuthi wawurong. Hayi manxa ngibone ukuthi bengisaba ukuzoxolisa kwena. Cha nje angifuni nje ungasho yabo lento ayenza ngiyanginyanyisa wawurong futhi. Yangicika nje. Ngiyaxolisa. Usungazi ujole noSane lubona kahle ukuthi abekho abafana la. Hayi angazi kodwa ngiyaxolisa into okumele uyazi ukuthi ngiyaxolisa futhi ngiyayisola Yini ngaleya nto ongayazi? eyenzeka. Cha nje wangicika nje wena. Hayi. Ngiyangixolela. Ngoba ngibona ngathi uye-underbreak, icela ungene la efamasi ungiphathele amaphilisi kamama. Uma uthi uyasala ushintshe uyithathe. Anginyanyisa lo. Fika ungithathele indoda. Bese ungiphathisa amaphilisi anyoka. Nangu lo masaka lo. Kade angisho ukuthi ngizokuthola. Leli ithuba lami-ke lokuthi ngiziphindisele kuwena. Ngazo zonke izinto awuzenza kumina. Ngisemncane ngingazi lutho. Zwakala. Khoza yami. Sho zithini? So khona information esengiyitholile engingesho ukuthi ngingakwazi ukusisebenzela ukuthi siqhumeke isitha sakho phansi. Somsebenzisa kanjani? Sobejani khuluma. Cha phela mengase simsondeze kuthina. Yena ngingakwazi ukumsebenzisa yena asikhuluma Musungingiza Thobejani. Khuluma. Yena njengesondelene nesitha sakho. Yena une information njengoba engumngani wesitha sakho Khoza yami. Thina le information esingenayo singakwazi ukumsebenzisa ukuze lokho. Sho uhamba umlanda ngiyamfuna. Khoza yami. Manje hamba. Yeke balungu ngijimile, yeke ningimele ngijimile. They tryna compete, I'm feeling them. You niggas don't feed, angihlalele. Mina ngiyiwana many men, bafana angizwa ngikhulume. I be passing them out like posters. Yeah, they feel me now, yeah. They feel me now, yeah. I'm like John Wick, I'm killing them. Noma nibaningi soze ngibuye. I work so hard kuze ngifike la. You guys are working ngifike la. Khala bongani feeling you. Feeling you, still ngiyi-one. 18. I'm slice. Slice, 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 slice. I'm a slice of dough.